Sanibona. Ngithi namhlanje ngizoqeda ukukhuluma kulo mfana okuthiwa uPhungalentsha. Sekhulume kakhulu ebheda amavidiyo niwabonile bafowethu maningi kakhulu. Ngithi-ke namhlanje ngizobeka usuku lwe-fight phakathi kwami naye lo mfana. Ngibeka usuku langey-5 October 2024. Ngimdinga la eDiepkloof Hostel. Sengikhulumile nabaphathi banginikeza indawo yokuthi lo mbana ngimhlube ngenqindi. So nginazisa lokho bafowethu, naye uPhungalentsha la khona mayebona le video akazi kusukela namhlanje ukuthi akayilungiselele alungiselele le mpi enkulu ezayo yomhla ka-5. Akujike lapho ngaphandle mawukuthi umfana ushintsha umqondo uyabaleka. Ngiyema lapho. Dankie bafowethu.